Let us all stand. Hallelujah. Let us clap hands for the living God. Da kosheda bakuda bakuda la bakata la babasia la mahula bosia. Inta la boshele bekula basia li akula. Li alabahi. La bao. Come on.
Siyabonga uNkulunkulu, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga. uNkulunkulu siyabonga, siyabonga. Wasithenga ngegazi lakho, sathengwa. Sibonga ukuthengwa ngenani eliphezulu. Sibonga ukuthengwa. Hallelujah. Amen. Oh, sweet. Bazalwane, because sazokhuleka, sazothandaza. Umoya wami ugcwele kakhulu ukukhuleka nokuthandaza. Asinibingelele nonke xa songesishayela izandla egameni lenkosi. Hallelujah. Ngenxa bazalwane ukuthi ugesi ubusiphoqa. Hallelujah. Sithuka ugesi usuhamba usalethi ifoni yakho la. Uma ngishumayela ngiyayithanda ifoni. Hallelujah. Ngiyacela nje bakuthusa icashewa zobakuthusa ubabothi izandla egameni likaJesu. Hallelujah. Oma bami bonke ngicela sibashayele izandla egameni lenkosi. Inceka kaNkulunkulu onceka oluxolo, inceka isamukelo. Undu anganoma ukhona ngoba planele baqhubeka inteziyelo undu umnqobe nosisa basithumiselayo. Ngicela sibashayele izandla nabo egameni lenkosi. Amen. Nokusiya sisibuhle sifika nabo ngiyacela sisiphamela sasibashayela izandla egameni lenkosi. Amen. We bless God bazalwane ngenkonzo ade sinayo la izolo kade shumela khona umfundisi Khuzwayo. Hallelujah. Uze washiza ukuthi uyabona namhlanje kanti usebenza ngama ambulance. Amen. Kwavele wathi uyangena kuyenzeka noma kuthiwa ungazongena kuthiwa phuthuma kunesimo esiphuthumayo esikudingayo. So ingakho Khuzwayo engekho kwase kuyangiphoqa ukuthi mina ngize noma ngingisi ngize. Amen. Kodwa ngisale sengizayo. Hallelujah. Ngiyacashela umama Mzobe izandla noma engekho phakathi kwethu. It's a sign ukuthi siyami recognize even engekho. Uma ubona umuntu wesiteso oshadile omazi ukuthi uyidabule. Because khona half wakhe khona wesifazane. Hallelujah. So mama Mzobe khona uminister khona ebandleni lase-Faith Life Ministry. Uhambe namhlanje umgqibelo isonto because abuye ngeSunday. Hallelujah. Ngabe ngomdropa khona beyokhonza khona kubantu besifazane. Amen. Oshumaya so siyamkhulekela egameni lenkosi uJesu uNkulunkulu moyengcwele amthwale. The angel of this house. Hallelujah. uNkulunkulu moyengcwele amthwale because khathe lapho uzorepresenta thina. If bebusile bejala bazothi eqhawazo wasibusile noma sesifisa ukwazi indoda yakho. If indoda ekuthiwa bengayazi. Beyothi sifisa ukwazi indoda yakho. Kodwa ngenxa bangazi uzobona sekuxhala nothiwa Mzobe thank you. Ngathi mina ushumele yena. Two fana nawe nje individual noma yini ongayenza ebedala kuthiwa echa imfundiso kaMzobe. Bafuna ungibona bangibona through you. So umwenza kahle kuthiwa Mzobe uyafundisa buka ingane kodwa uMzobe zinenhliziyo enhle zenza kahle buko baba khona buko gogo khona buka yonke into yakho nayi products kaMzobe. So uma wenza kahle igama lami liyanyuka negama kaJesu wami. So uma wenza kabi you have destroyed me and Jesus Christ in me. So you have killed us. Hallelujah. So siyathemba ukuthi everything is well. Konke ngikwenza kahle. It's Friday bazalwane maku Friday. Sazoshintsha kahle uhlelo lethu. Nazo makulohlalo we dedicate to Friday as a very special day, especially for abantu abasha. Amen. Hallelujah. Ukuthi siba recognize basebenze nabenkosini ba worship babu MC sometimes mhlambe baphathe ngisho iZu. Hallelujah. Ukuzizwe izinkonzo yethu ibe balance. Maku test uzobona sisebenza kakhulu ngomama. Sibanike nanezwi nabo baparticipate kanjalo ngizobuza uthina abasanda ukholwa umusanda ukholwa ungajaha. Usibusanda le verse elekuMateyu 28 verse number 19. Hallelujah. Therefore go and preach the gospel of God. Ishumayela indaba ezinhle. Enihlangana nabo babaphathise in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Hallelujah. Ngiyezwa bazalwane. So nina nisaku11 verse lithi iBhayibheli after that teach them to observe all. Teach them. Bafundise. Awukwazi uqhamuka uyofundisa ungazange ufundise. Ngiyezwa bazalwane. So for uqala ufunde na uqala ukuze nawe njani hamba njani uyofundisa.
Amen. So kusazokwenzeka-ke la kakhulu. Amen. Ngiyacela sivule incwadi Amahubo 139. I have lots of vision that I saw kodwa ngenhlanhla unceku samukelo umfundisi ubuthi umfundisi ngoba nawe uyafunda. Umfundisi umuntu olida abantu ofundisa abanye abantu but elifundisa ngingekho. So he's a teacher. Umalusi kade lusile on my absence. Hallelujah. So siyambingelela naye egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha inkosi yethu. Amen. Asivule amaBhayibheli ethu sixoxe indaba sonke esikole bekhona ozomthulisa nje ungabanga umsindo. Amen. Siyakubingelela nawe Thozama waqwa kahle iduku ngathi uzoshada ngathi cha. Ngile nje mntana ubamba isidima. Amen. Amen. Amahubo 139 ahlele emoyeni wami ngiyacela omunye mhlawumbe ahlale lapha phansi ozomfundela ngesizulu. Amen. Igama lami bazali sengiyasenza mhlawumbe nozombona mhlawumbe ku-TV na ku-YouTube. So segama lami akangazi angisosho novele nasengiyangazi. Amen. Igama lami bazali inkosi ngiphile Charles Mzobe isibongo angiphile futhi inkosi ngiphile Charles Mzobe isibongo ngishadile unyaka wami 11 ngisemshadweni ngishade noSindi kwabaDube before so Mzobe manje sinabantwana abawu7. Hallelujah. We are very grateful ukuthi uyasifundisa to lead abantwana bobabole bewu7 banama characters angafani. Ingakho uNkulunkulu ingakho abantu abadala abaningi bebeshuma la before bebengakuvumi kahle uma ushuma lungenawo umfazi. Not because bebusho uJesu abantu nje bakudala bebefuna ukwenza short bushuma unayo umfazi bangibuza nami ndoda bangashadi ngoba eshuma unayo umfazi bebuza umfazi kanti bayazi ubunomfazi we are responsible futhi bundazi wazoba ingane nama characters angafani zinjengabazalwane kunengane ehlonipha uyithuma isheshe kitchen kunenye egolo zayo nabazalwane bakanjalo kanjenge family. So if you can lead a family you can lead a church. Kunengane efanele phethu phinde uyixolele futhi ikhuluma izolala khona la ekhaya ingane yakho uyizelwe uyayithanda yakho you forgive your child. So kunomzalo omnye ozokuhlukumeza kuthatha nomanya you have to forgive that mzalwane njengoba ungakwazi ukuforgive your own child. So ibandla kahle kahle it's a family. Umndeni. Amen. So if ungakwazi ukuphatha kahle umndeni waliphatha kahle ibandla. Ekhaya yabo njengoba ngila sekhona usuda bakhona khona nochokolate khona yonke into ngizophathela ingane uma ngifike nje mfana ngifike na something ngela ngafika ngaphethe ungathashwa ngibuza wathi baba uphethe ngathi cha wathi kodwa ucabangani ngathi ngiyambheka uzomncane kodwa ngisho uqinisile bengicabanga ukuthi ngithwele ikhanda because for fear ekhaya you carry something ukutshengisa ukuthi ngengane you are responsible. Amen. So kunjalo ke nasebandleni angisabo ingane zami ezingane endala ezingayihluphi khona ngaza ngihlupha zabo uJesu ongaza angihluphoze uJesu. Amen. Afike ekonzweni ngesikhathi uthi akunikele igross ayikhiphe manje uthi akunikele ishuma ayikhiphe uthi akunikele imnikelo ayikhiphe akagolozi wenza kahle khona umuntu sinikelelani ishumi zami nasekanjalo kumengane ongayitsheli kufanele uwashe izitshe zonke into ezazela khona lokho itshe izitsha ziyawashwa amanzi ayakhiwa nasesontweni ibanjalo nifeme nomndeni you like that. Amen. Hallelujah. Asifundeke Amahubo ngiyanyuka noma ikenza kanjani ibe right. Amahubo 139. Amen. Amahubo babazalwa 139. Ngiyacela ke usisibuhle ezongifundela kusuka ku verse 1 wakhona. Amen. Amahubo 139 verse number 1 sizokwehla indaba amavesi nje ambalwa. Sesibonga inkosi. Hallelujah. Bese senze njani bazalwane? Bese sibonga inkosi. Okunye ngeke ngisakwenza ngani imelo sami ukusebenza semkhulekiseni ukuthi sibone kwivision ngisendele la hethu ekhulekele. Bese sibonga ukuthi sathana ngokusaba namandla. Siyabonga imthandazo atithandazo it is done. So ayisekho into ezokuthabula izame ukudisturb of any kind. Hallelujah.
Amen. Yes. Bazalwane. So asifunde usisangifundele nje. Amahubo 139 from verse number 1. Verse 1. Jehova, uyangihlolisisa. Uyangazi. I think it's the second time ngifunda le verse. Hallelujah. Umuntu ofundayo la okhuluma la libhalwe uDavid. Ihubo leli lika David. Nonke niyamazi ukuthi who is David? uDavid ingane kaJese. uJese ubaba nje oyinomfazi nje ephila impilo enormal. Kanti uzozala inkosi kuyo. Engeke kwi-bloodline yamakhosi kodwa wazala inkosi enormal. Inkosi engekho normal, which is David. Amen. Uma uzufunda kahle ngale ndaba noma ngestory lesala sika David nje before ngize ngisho why David, you have searched me Lord and you know me. uNkulunkulu ungifunile and uyangazi. Uzofunda out istory sika David, see a story that is very complicated because uDavid uzalwa ngendlela engaqondakali naye ngendlela eright. Labo indlela lethi sibe right nabantu abajula ukuyamukela ithwebha mhlawumbe uzalelwe emshadweni. Umama nobaba wazalwa ingane emshadweni, lo ngane ijula ukwamukeleka kahle. Sometimes lengane usuku uyithole before marriage. Kona ukuthi kube khona imibuzo abuzwa le ngane le. Now sometimes you complicate unaware. Because mhlawumbe lengane ezu2 vele kube khona indoda ekushadayo. Lengane yenze ukuthi igcine sengasayithola impilo ebalance. Mhlawumbe lento ezoshadana ayefuna ukwamukela lengane izoyenza ezingane yakhe. Ingathi amen kusami baba ngisiza la. Mhlawumbe ube wena ovitolizer uzosamukela sisize la. Ngoba ngathi wena ukwazi ukusiza la kanti usamukela uyakwazi. Kanti ngiserious ngiyashuma futhi siyayidinga sidinga yonke. Amen. Uzoyimuva nje kahle abe-check lapha ngenze mistake. Nimshaye izandla sa-check kahle. Amen. Yes, bazalwane. Kunakho lokho mhlawumbe uthola ingane eyodwa before marriage, ushada indoda ethile. Mhlawumbe le ndoda ingamukeli kahle le ngane yakho. Mhlawumbe ingane uyithatha uyiphindise ekhaya. Angithi yabo ngoba isikhula isiphindise ekhaya, isikhula without both parents. Kanti ingane nje idaliwe ingane ukukhula phakathi kwamama nobaba. Kwakudala uNkulunkulu wasemaphakadini. Ingane nje bikhula fanele khona ubaba kube khona umama. Zonke ingane ekhule ngeside elilodwa mhlawumbe lika sometimes lo ngane ibalance kahle ngoba ayazi indoda. Ukuthethiswa nje ubaba. Musukwenza lokho, akwenziwa kanje. Yabo boss nje umama, kufanele kumama siboy. Kube bukhuni. I remember ngane uqinisile ubuhle umufasi ingane yakhe. Jesus. Ngisanda uqala ungibona ukuthi ngiyobheka lapho ubuhle behlala kasisi wami. So manje ngithi ngiyobheka lapha, ngiyobheka usisi khona ubuhle umufasi ingane yakhe. Ethi, "Hawu njani maka Samuel?" Maka Samuel. Angikwazi ukubuma Samuel. Ngubaba Samuel. Kodwa le ngane into ngoba ikhuliswa umuntu wesifazane ayazi indoda. Ayimazi ubaba. Hallelujah. Uthi umkhulisa ubaba, umuntu wesifazane akamazi. Angithi yabo sokhula impilo unbalance. Because ukhulisa ubaba kuphela without umama, akalazi uthando kamama. Akama ngiyangizwa engahle balwe. Amen. Kanti umuntu udalelwe ukuthi ufuna ubona ama mistake enziwe yithina uthi uyajola wena wathola ingane. Ikhule lengane ihlaza lengane ayiphatheka izolo ngihlupha ngisho isikoleni ihlupha yonke indawo kanti ukuthi unbalance. Ayikhulanga kubona uThomas akhona ubaba khona umama. Iba ngcono mhlawumbe umuzwe kanti uvela ukhona mhlawumbe ungawakho nobaba wakho wena. Na ungawakho nobaba wakho kufanele ukuthi uma ibone lento kaFather fika lento kaMother fika. Kodwa ibikhulisa ugogo nomama uyababona ngoba u2. So ucabange na akekho nogogo akekho nomkhulu iyodwa. Leyo ngane ikhula ingakhuli ingekho balance. Abanye kukhula kanjalo ushesha abe indoda esamncane. Nomfana waphela ushesha abe indoda of the house. Angithi yabo ngoba khona umashesha ashesha khule.
ashesha abe indoda engafanele abe indoda. Senza ama-rules, senza yonke into la sewubaba kuleli khaya. Because ubaba la ekhaya akekho. Enye ingane ngoba ikhula without ubaba yentombazane igcina iqoma. Eniziration. Yabo nje lapha ekhaya ngithetha kabi angifune akho waqoqa isikeke esifisha ngimtshela ngizugqoka kanjani. Baba ngicela ngigqoka vele ngishine futhi ungiphaphela lapha. Ngigqoka nje la nje. Hamba ugqoka into enye. Ngizaba uma wakhala nkinga ngigqoka into efisha mina nginenkinga intombazane. You don't wear like this again. Intombazane fanele ihlezi ifishi igqoke kahle. Ngizaba so ucabange ngoba ngigqebheza hamba nje igqebheza lapho uthi igqoke uniform engake u2 cm ekwazi ukucosha ngisho 2 pop ngoba vele iphethele iminyama kodwa makhona ubaba engana ngisugqoka nje ukuthi izodlala abafana emgwaqweni ngicela ugqoke into ecicela la emadolweni kunobaba ekhaya. So uDavide ukhule kwi-level of environment I think ekho mnandi because ubaba wakhe besemdala. Umuzi story sakhona nabafo badala. So ubaba besemdala kwi-level ukuthi eselo 60 kuya ku70 eseyichurch vele lento yamantombazane lento lokuthi ngisazoba nomntwana ngeke isenzeka. It's not right. I'm old enough manje. Indaba zeingane is not mine. So kanti la ekhaya umama izingane zaqala imizi yaqala benginyanzeleke ukuthi makhona baba noma babe nesisebenzi esisebenzayo la ekhaya. Le 27 isebenzi umnyusele kahle nje bemnandi i7. So uDavide la ekhaya yayi imnandi. Ubaba kaDavide la uma Davide wathola intombazane kanti uzothola intombazane esancane engangoshandu. Awushandu madoda shandu samncane. Wathola intombazane engangoshandu esamncane izokina la ekhaya. So njalo lesi sibekina ubaba kaDavide kwavuka izinto engasavuki ngaka Davide. Sabe badala bayilale kuzebusa badala babugijima ko70. Umama uno65 isikhathi somjola sekho. Sabe hlawutha shone isigodo kwesambe sekhaya. Ngwele simakade. Ngwele simakade. Indlela yama background nangendlela esakhula ngayo. Abanye they have to thank God ukuthi kuhle uzwaba mngaka you have survived without a father, mhlambe without a mother, without a granny or a grandpa, without an aunt wazothenga imoto wazohlala efletini waba responsible because omunye umuntu okhule like you kwimanje as we speak udayisa ngomzimba wahlulwe ipressure wangabekezela. Kwathi ngenxa umama ubaba kepho ngivele ngihamba ngohlala emgaqweni ngidayisa umzimba ngathi umbuza i-background udayiselana umzimba kangena choice kwengekho ubaba noma ngabo uthi isolution inye angidayisi omunye obebhize ebulala abantu ebhwaza abantu ebulala abantu ngathi umuzi ngokubulala abantu kanje umagaji urepha kwenze njani kakhulu ubaba wami eshaya umama kamzonda umuntu wesifazane. Amen. Noma ngakhuluma eshaya ubaba. Ngoba ngene ubaba bashawazi. Lo mfana wabona njalo ubaba wakhe eshaya umama. Wayisonda into ethi umuntu wesifazane. Or walahlwa, watshethu walahlwa.
So bebona umuntu wesifazane ubona itarget into yokureshwa, yokuclean, yokubulawa. Kanti walahle umawa. Amen. Ngisho lento bangifuna sikhuleke into efana njengalezo. uNkulunkulu asisize. Hallelujah. Sibonga uNkulunkulu, siyabonga ukuthi siyaphila. Siyabonga. So nangu uDavid lo mama lo baba usemdala uma ugijima ko65 ubaba ko7 abasenandaba nento zasemhlabeni ezenziwa izingane nezenziwa omama abantu abashadile nento yasemshadweni abasana sebehlalele izingane bashona. Nangu kuma enza mistake waqasha ingane. Kanti le ntombazana eyiqashayo ingangoshantu. Njalo baba bebona le ngane igijima la endlini izoklina kunezinto ezivuka ubaba athebona kwenzakalani. Kwenzakalani le ayiseka isakhona. Ijive isakhona ngithi akusajive kodwa hayibo kwenzakalani. Ubaba wacela intombazane yami ngosuku le ngicela ungivakashele. Ama-7 akudala bengaloku cha. Yebo baba. Yebo baba. Yebo baba. Amen. Wavuma kubaba. Kodwa basiyotshela uma ngoba intombazane ekholwayo futhi yazi ukuthi isono siyacetshwa. Uma ifika kuma ithi ma ubaba uthe ngosuyothile ngoluhlanu ngesikhathi esithile ucela bandla imvakashele endlini yakhe. Izinto zaqala ifane zabantu kukhona orawo yabo. Ubabulala lapha sometimes ubabulala lapha mhlawumbe nomani abantu balala lapha or ubabulala lapha noma uneyakhile bekunjalo before, not like manje. Abaningi ababona abakhosikazi abake choose ukuthi ulala kaMamba namhlanje ulala kaMamba namhlanje ulala kaMamba. Amen. So umetsheliwe lo baba lo umetsheli indodana lendodakazi intombazane ivele ihambe yoceba ubaba ukuthi ubaba ucela ukuthi ngosuku othile angifike endlini. Avela athi uma is fine novuma. Lasikhatsini isho intombazane okay athi uma is fine. Uma avela geza sifama perfume wakho lo osemdala na 65 kungenela lapha ya. Amen. Ngisho ugesi kumnyama phela bengakekho ugesi bengaqhofaza ugesi njengamanje. Kumnyama avela ngene umama ubaba ngabe sabuza ucabanga lo umuntu ngabe sabuza. Kwenzeka lento ngeke uzuyicabanga. Avela mithi ugogo lo. Umbaba esebona lo mama emithi unkosikazi wakhe lo. Ubaba casu umithi soba. Ubani ummithisile ngoba ngazi kahle mina nomama asisezenza izinto zayingane. Izinto zokusha sisazenza umithiso ubani. Azibuze nombuzo lo baba lo angakuthula ukuthula. Athethe umama azala ingane ibe mpofu beyinto David. uDavid akhule la ekhaya ubaba engamthandi efana njengevezandlebe. Ethi mhlawumbe umama ubanjwe amadoda athile azala lengane. Kodwa manje akakwazi ukukhuluma futhi ubaba. Ngoba umsebenzi wendoda to protect the woman. Wena ufaba uvikele lo mama athule. Kodwa uthando lalengane angabi nayo. Umama naye akakwazi engane ukuyikhulisa kahle. Ayithande kahle. Amen. Ningakho uDavid ebufunde incwadi Amahubo 27 uthi ngokuba ubaba nomama bangilahlile kodwa wona Jehova ukhona uzongamkela. uDavid emnganini bakhe wafunda lokuthi uNkulunkulu moyingcwele akabomama abobaba wakhe. uDavid noma esonile ukufunda incwadi yaFirst Samuel chapter 30 uverse number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15 ngelanga uDavid wathi hambela amadoda awu30. Uyahambela amadoda awu30 wathi uyabuya deolempini wabuya semntshontshiwe la ekhaya. Lamadoda labantu bempi bathatha abafazi babantu bahamba nabo. Amen. uDavid mebuya kuthi lamadoda acasuka ukuthi David uhambe nathi sayo lempini. Uma sibuya abafazi bethu abasayo. Uyayazi indoda ilahlelwe umfazi. Mhlawumbe ngiyabona ilahlelwe ingane umfazi. Ingambulala ngisho ileader izwa lutho. Ibothi sengilahlelwe umfazi. Adinwa lamadoda kuthiwa lamadoda athi no30 afuna ukuthatha amatshe ukuthi asimbulala uDavid. Lithi uDavid
verse number 1 Samuel chapter 30 verse number 6 mangaqamba lithi uDavid he strengthened himself unto the living God. Waya uNkulunkulu wawuthola amandla. Ngoba uDavid la ifikela khona umuntu ekhuluma naye. Akekho umunye rather than God. Wathi uNkulunkulu uma kunjena ngenze njani ngizofa namadoda azongibulala. uNkulunkulu give me strength, ngipha amandla. Ngenze njani nabantu basho balahlekelwe ngenze njani. Then David asked God, ngibajahe yini, should I pursue them? Uma ngahubha labantu ngizonqoba noma cha. Then God spoke to David, walalela la, hamba ubajahe. Uzobafika, uzobanqoba, and you recover what has been stolen. Yonke into entshontshiwe uzoyibuyisa yonke. uDavid ujahe izitha ngenxa yokuthi uNkulunkulu semnikizile amandla ukuthi hamba uyijaha uzoyinqoba. Akavelanga waye10 engaqalanga aqala wabuza kuThixo. Ngoba uDavid impilo yakhe yonke uzijwayezile uhlangana nomoya engcwele. Because ubaba nomama banjani? Amlahlile. Akalazi uthando likamoya lukababa, kodwa unalo uthando likamoya engcwele. Because umoya engcwele uyakwazi ukuyivusela inkosi, ayivusele iking, ayirezele indoda. Angeke la ngiqamba manga ukuthi anginamanga anginababa, hayibo, nathi sinawo mama sinawo baba. Asikhali siyaqhubeka impilo. Yeah, kusutshela nathi sinabo mama nobaba, kodwa impilo iyaqhubeka. Uma into ingahambi kahle sibuza kuThixo, hayi komunye umuntu, uNkulunkulu senze njani? Amen. So David wakhula kulowo level ukuthi umama ubaba akekho, kodwa he find himself ethola amandla kuNkulunkulu umoya engcwele. Uma sekubheda ungena mama ungena baba, there is God. Umoya engcwele uyakwazi kuba indoda. Yabo umoya engcwele uzomthola kahle umuntu omusha mamncane. Umoya engcwele umthole kahle, umoya engcwele umbambe kahle. I promise you don't need a man. You don't need a man. Uyasivala isikhala seboyfriend, asivala ithaqa. Na inombolo kaMamthosi. Manje ngicabanga ukuthi Ngiyezwa bazalwane, uvala njani? ikhona baba. Uyasivala isikhala. Uyasivala isikhala. Asithi njani bazalwane? Manje Thaqa. amazi usuthi mhlawumbe uye ekhaya lapha mhlawumbe siyophambana. Ngiyangizwa bangcwele. Wenze njani umoya engcwele? Isikhala sani? Hayi man, hayi sendoda. Indoda umuntu oshade nase boyfriend. Awunayo indoda bongashadanga une boyfriend. Ungasendoda Ngiyamuzwa uthoza msethi sendoda. Hayi thoza. Uvala isikhala sikaba bakaboy. Avala isikhala sikaba bakagela sivale ithaqa. Kodwa umthole kahle uJesu. Umoya engcwele umthole kahle. Bathi abantu begijima noboyfriend kube ngathi nawo intombi nayo. Bathi babuza kanjani ungena ntombi? Ukuthi isikhala usivalile ngoba usuwaba closer to him. Umhleli kuyena ukuyena isikhala se-girlfriend nesika-boyfriend uyasivala. Enze njani? Yabo nje kulokhu ukhala uthi nkosi yami mina banamadoda mina ngiphelwe ngenandoda. Nishoda ngoJesu. Ushoda ngomoya engcwele. Phela umuntu uDavid wavala isikaba noma uDavid wakhula wazoba inkosi. Waphatha uJuda waphatha uIsrael. He was the best king who ever lived without a father and a mother. Bekhona kodwa veza nje. Because David wasijwayeza ukuthi umuntu efanye ngihlelekene kakhulu ubaba bazalwane uNkulunkulu moya engcwele. Funda Amahubo 139 base sothandaza ugesi ungazuphela. Uyaphila ugesi namhlanje? Ngoba okay. Elika David Jehova. Kuba David 139 verse number 1. Jehova uyangihlolisisa. Uyangazi. Uyakwazi ukuhlala kwami. Nokuvuka kwami. Uqonda umcabango wami ukude. Uqonda imicabango yami ikude. Uyaphenya ukuhamba kwami. Nokulala kwami. Wazana
nezindlela zonke zami. Wazana nezindlela zami zonke. Tshela umakhelwane ukuthi uNkulunkulu uyangazi. Ithi makhelwane umoya ngalo unjani uyangazi. Wazi indlela zakho zonke, wazi ukuhlula kwakho konke, wazi umulala lapho uthi ulala uyifonge ubeka isandla kanjeni ulale uwele. Uyakwazi ngisho ungenzi kahle usiqambe lamanga uyakwazi. uNkulunkulu mongolo wazisha isoka lakho la WhatsApp. Tabang, thina sibona umuntu kanti uqonyiwe wena. Wazi ukuthi awukwazi ukulala without ukusendela inhliziyo ene cross. Ungabagebenga abantu kodwa kumgebengu uJehova. Because God knows you. Yakwazi. uNkulunkulu uzoshona nini wena? Wena uku-enjoy ukuthi usazophila usuzihamba. uNkulunkulu uyakwazi. Wazi ulala, wazi uvuka, wazi imicabango. uNkulunkulu wazi ukuhlola imicabango ukuthi ucabangani on your mind. Yakwazi uNkulunkulu yakwazi. Wazi imicabango, kaba imicabango yakho shantu imicabango yakho. Khona imicabango emihle, khona imicabango emibi. Ngithi ubona uhlale nomuntu kanti uyambuka phansi kwesikhosi yamncoba into zambi. Kodwa manje thina ngoba sikwazi ukubona. uNkulunkulu uyakuthi hayi bokusona into zakho, into zabantu lezi. Kodwa uNkulunkulu inkosi yami engathathi ngani mina nje. uNkulunkulu uyabona imicabango yakhe ebonile, God knows. Ungakusanga ukuthi wathatha mina kodwa Nkosi yami. God knows. Wazi imicabango yakho ngishiya kude fa. Wazi imicabango la kujuleke khona uNkulunkulu uyakwazi. Funda mntana. Ngokuba likho izwi limini lwami uJehova ongalaziyo ngopheleleyo. Unemba balo? Alikho izwi emlonyeni wami onjani? Ongalaziyo ngopheleleyo. Let's go this. Before a word is on my tongue, you, Lord, know it completely. Let me just repeat again. Before a word is on my tongue, before ukulumisho, before ukulumisho, I love you. Ukulumisho uzokoma. Otoba, umfana sakusho sathi ungazi, I do. Ukulumisho. What keep you uzokoma. That's people. Yes, why uNkulunkulu engavimbi. Uthi uNkulunkulu kunikeze kuthiwa freedom. Your free will. You are a decision maker of yourself. uNkulunkulu wenza waba njengaye. You exactly like him. Akafuni ukucontrola. Ufuna uNkulunkulu ufunde to control yourself because you are God. Ufuna uyichoose that I choose this, I don't like this, I like this. Uyakuyeka. Ungacabanga ukuthi bukwakholwa mhlawumbe wasindiswa sengitshela basongisiso. Ungayitshela buwasindiswa ngokusanda ukusindiswa. Mhlawumbe uNkulunkulu uzokwenza short abafana abasha bahamba. Uzokulethela ibhaxa ezokushela. Hayi nje abafana into serious. Umuntu ushelo into ihamba ngenyawo uzokulethela abafana abahamba ngemoto. Futhi abasebenza kahle. Uze kuteste lokukholwa kwakho. Umuntu ungashelwa, usuzoshelwa. Kanti ungashelwa usunjani usuzoshelwa. Phela usunoJesu lakhazimulu nenkazimulo, usuyashelwa. Sore kancane yebo. Sekusanganisa isibhaqo kanti uyatestwa. Wazi ukuthi uNkulunkulu wazi ukuthi uzothi yes or no. uNkulunkulu ukuthembile. Wena impilo uNkulunkulu kwenu njengokuJoba, sokuthi kaJoba. Kwabonakala amadodana kaNkulunkulu ingelosi noSathane in the holy place endaweni engcwele ngcwele. uNkulunkulu okhuluma noSathane. Cabanga, uNkulunkulu oxaba uSathane uvelaphi? uNkulunkulu yakhona noSathane ngoba uSathane umzonda kanje. Awucabanga uNkulunkulu ukhuluma noSathane lothi la madimona kera shande robo shakapa. uNkulunkulu wakhuluma noSathane wathi uvelaphi? uSathane waphendula wathi ngivela ekuzulazuleni emhlabeni. uNkulunkulu waphosta wathi umbhekile uJobe inceke yami engithokozile ngayo. Wasathane yes ngimjongile ngesixhobo. Ngimjongile ewe. Ngimjongile. Kodwa inkinga yakho yini? Ukuthi uNkulunkulu uJobe umbiyelile. uNkulunkulu
uNkulunkulu is very proud of uxolo. uNkulunkulu is very proud of usamukela. uNkulunkulu is very proud of ubuhle. uNkulunkulu ukuthembile. Lento ayifake kuwena ugcobo neanointing namandla segameni kathi ukuthembile. Uyavumela isidingo seyize ngoba uthemba into ekuyena ayifakile kuwena. Uwena oyidayisayo. uNkulunkulu akadayisi uthemba into kuwe. Sometimes when you like a small boy ophethe induku okhupha inkomazi into engaphenduka ihlaba umfana aphinge kodwa inkomo iqhubeke ibale lo mfana omncane nenduku encane ibalekiswe yini inkomo ayiwazi amandla ayo ukuthi ngathi iphendule neimpondo lo mfana ngabaleka zaphuka. So wena unjalo unjengenkabi yenkomo enamandla engazazi olusha amadimoni ublood kade shumana ngawo ingane ama evil spirits ama unclean spirits ama demon obufebe ulethela intombazane ebhedane shit lo sangana uzulahle uNkulunkulu ngenxa yalo boy ongenalutho ongazokushada umlazi uNkulunkulu ukuthi usambe boyfriend muhlu leshelihle nkosiyami nkosiyami begqoke igqoko wena uyangihlolisisa akazokushada akaza wenzele lutho uthestwa nje ngemoya engcolile wavelwa shiya phansi. Mhlawumbe lo muntu othestwa uzokushaya uzofa impama. Mhlawumbe lo muntu othestwa uyena ozokubulala. Uye kuJesu uthathe lo mfana kanti uthathe umuntu ozokubulala. Mhlawumbe lo muntu oyichuza yena uzokugila. Wagila ubaba wengane kazi uzogilwa yilona. Uzusanga ukuthi ayingcono ngoba lo uyakhola nkosiyami uzogila khona uzogila umuntu oshaya ngelimi rakho shanta kanti uzogila phuphu agile ngelimi ngokuthi azobekhuluma ngelimi yakho uzokugila uzogilwa ilimi shande ndende agile ngezilimi. uNkulunkulu uthembile. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu uthembe, uNkulunkulu uthemba amandla. iBhayibheli ufuna incwadi kaJohane chapter number 1 verse number 12 lithi bonke abamamukela wabanika amandla. Lokuthi bakuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu abangazalwanga ngantando yendoda kodwa bazelwe ngomoya. Wena uzalwa kabili, wazalwa umakho nobaba waphindwa wazalwa. Uzozalwa kathi kumele uJesu njengenkosi nomsindisi wazalwa umoya ongcwele, uzelwe into enamandla. Manje ngixoxele namhlanje ubuhle ngithi kuntombazane ngigibelisile emotini ngayigibelisa la everend manje ngishafu yade ngishiya khona eShoprite sayixoxela ithi kumina hey ngeke ukind. Hayibo angisho ngimfundisi. Ayisanga nje bengathi ngimfundisi. Angisho ngimfundisi. Ngixoxele nje indlela sami angisho ngimfundisi. Besisho yazi nje ukind. Yazi nje ukind ufine nesiliva ngayibona ithi yathi ukind. Ngeze ukuthi kuba ngikhola bengizocela inami. Ngoba isinginomile yathi have ukind. Hey ukind. Kodwa ngoba bithe besiyehle emotini ime nje 1 minute ngabona imise ukuthi inamba phela usayifuni. Phela ngizongenhlisi inamba usayifuni. Ngathi nje ngizoyithulela yathi sihambe yathi awunganqoba phura boshe. Khanda. Bangayicela inamba ngithithize ngazi ukuthi ngizoyishuma ngiqamba amanga. Because uNkulunkulu wazi ngicabanga yakhe kude. Uzogcina WhatsApp ungasazi ukephi. Hayi asasibonane ngiyeza. Ungaphindi uthi umfundisi endimhazi uqala ngisho ukuthi ubani. uNkulunkulu uyasazi. uNkulunkulu uthembile uthi Jehova uyibhekile inceke yami uthi uSathane yebo ngiyibhekile. uNkulunkulu uyabhosta ngathi in heaven. Uthi Sathane yes ngiyambheka kodwa uNkulunkulu angithi umbiyele nje nakho konke okwakubiyile. Uthi ngathi uNkulunkulu unginike a chance ngoJobe. uJobe uzokuthuka uzobona uJobe akakwesaba. Then God said go for it. Gijima. Kodwa ungamthindi umphefumulo wakhe. Kodwa gijima kodwa awuthindi umphefumulo.
umoya wakho ungawuthinti. Kodwa kanjani teste. Guess what? Usatha uNkulunkulu wakhipha. Ngiyazi kanti ngayikhulumisa kanjani. uNkulunkulu wakhipha lento blockage. Ugange. Usatha uJehova betibehamba ebiyelekile engathinteki. Usathane bethi uyamzama ngemcibisholo engathinteki. uNkulunkulu wayekhipha lento umthinte. Into yokuqala umthinta ke usathane akusweleni wavele nje bathi waqeda qala ngebhizinisi ngamabhizinisi akhe. Imfuyo yonke into kwenze waqeda ngamabhizinisi waqeda ngemali qala lento ethandwa abantu. Uthi umfundisi ophala kahle don't ever say abantu uyabazi umuntu engakasebenzi. I know you that day ukuba nemali. Angikwazi manje ungenamali ungenamali uthembekile. No mntana makhombole isandla sami sithini. Ngiyokwazi ukuthi uzwana nami uyangithanda umngani wami dade waba nemali. Ngomunye uba nemali and run away. Omunye uyayisha ibandla lika sebengikhulise kunemali yami. Ofuna ibandla besikhonzela la sibangela ingane umsindi hayibo athenga imoto yakhe hamba okhonze ibandla laseThekwini. A Christian Center and fellowship with Christian Center. Cause the Thekwini town Durban. Senemali. Amen. David usathane noNkulunkulu bamshanga imali uJobe. Wangaqeda lapho into yesibila yenza wabulala ingane zakhe. Cabanga. Waphela kuthiwa ungathethi uphefumulo kaJobe akushongo wengane. Washona kwangcwatshwa abantu abawuthela amaphoyisa awuthela ngosuku olodwa. Ngosuku olodwa kwangcwatshwa abantu awuthela. 10. Mhlawumbe ngathi ushonelwe ingane, you leave God. Beke uNkulunkulu kusami ingane yami igulayo bekuphi kwade bekhala bakhase COVID kwashona abazali basashonela umama baba nabaye ngiyamyeka uNkulunkulu kusami uzohlalela noNkulunkulu kushona umama baba omunye umfana ongasekhaya wathi ade hlele njengalaba faith laba njengoSamuel khonze wabona intombazana ayikhethe esontweni. Wathi umeqeda ukukhetha lo sisi esontweni zoshaya. Ngosuku eqeda bashada kumgqibelo. Kwakumnandi kujatshule beshada ngesonto intombazana yathi umgwa kwaye isonto ngomsomluka ngesonto babuya bezobonga ibandla. Bazana siyabonga sesishadile nendoda yabonga abazali ngiyabonga ukuthi ngixhasile bazalwane yonke into bayabonga indoda yabonga nomuntu osifaka kwamnandi kwajatshula. Abakayi ngisho enkonzweni abayishadile. Ngomsomluko phela khona inkonzo esho ukuthi zalalana ize nalezweni. Abakafiki zalalana ize nalezweni. Phela yona inkonzo nje zalalana nande kuphi ezweni. Yona ushadela ningazozala. Phela into sokushada izalana nalezweni. Awubona beshade bengenangane bahlukumeza abasuke befuna ingane. Ingane itshengisazi ngempela 90 esho uNkulunkulu. Let's give birth. Zalalana nalezweni. Yona mission yakho kuyozala. Ayikene wajethu hayi ngizozala nisozozala nje ibhathi. Amen. Ngomsomluko intombazana yathi wena umgwaqo yashayiswa imoto yavela uhlango yafa yonke le isike ezansi. So umbefe yonke le part ayisasebenzi ngakho kuzala ke lapho yonke part ayisasebenzi. Umfana washiya uNkulunkulu washiya lentombazana. Washiya uNkulunkulu bani? Lentombazana umshiya phansi. Amen. Qhubeka David. Number 7. Sasa yafanele 3 weeks kathi yaphela. Ngiyaphi? Kodwa ngiyamthanda uJobe noma eselahlekelwe yibusiness walahlekelwa walahlekelwe yingane naye wazaba namathumbu umzimba onke. Still unkosikazi wathiwa uNkulunkulu uzibulala. Ufe uthi uJobe kayisokwamukela okuhle kodwa yini. Asizi uNkulunkulu ngenxa yemoto ngenxa yabafazi ngenxa yemali. Siza uNkulunkulu because uNkulunkulu. Simkhonza ngoba wasifela. Ninga lendlala umuntu elakathi ozokhonza nami uzube uthola umshado. Ungeza imali ahlale ufuna umshado. Yekunuki. Thola uNkulunkulu uzothola umshado. Ungeza la ufuna imoto uzongayitholi then you leave God. Uzala ngofuna uNkulunkulu. Lana samba ngevesi elingaMateyu 6 verse number 33. Funani umbuso wezulu nokulunga kwawo konke kuzokunanzela. Seek the kingdom of God and righteousness, everything shall be added unto you. Okwakho kufuna uNkulunkulu, imoto izoza, imshado izoza. Kodwa niyafuna nibazaleni, funa uNkulunkulu. Sesobonga ukuthi 3 minutes isikhathi siyaphela. Number 7. Number 7. Amahubo 23 number 7. Ngiyaphi? Ngiyaphi? Ngisuke emoyeni wakho na. Uma ngisuke emoyeni wakho, ngiyakuphi? Uma ngisuke emoyeni wakho.
Ngiyakubalekela. Ngiyakubalekela. Ngimuke ebusweni bakho. Uma ngimuka ebusweni bakho. Verse 8. Yabona David njani? Uthi ngiyakubengiswa kuphi? Ebusweni bakho. Uyazi David is all about God. Even kwabafile ukhona. Akukho uNkulunkulu engekho. Uma ubamba uNkulunkulu, ubamba uNkulunkulu moya engcwele, ubamba into engeke uphuce umuntu. Indoda yoshona nomsebenzi yophela. Nemoto iyohlafaka kodwa uNkulunkulu akapheli. Ubamba uNkulunkulu ugenerator wazo zonke lezi zinto. Bamba uJesu. Qedela ivesi. Verse 8. Uma ngikhuphukele ezulwini. Uma ngiyezulwini uNkulunkulu nasezulwini ukhona. Yebo wena ukhona. Yebo ukhona. Uma ngendlala icansi lami endaweni yabantu. Uma ngidlala icansi ngeke abantu beshone khona endaweni abafileyo nakhona ukhona. Nangu wena. Ungambalekelapi ukhona ezulwini nabafile kwabadala. Yabantu abadala uNkulunkulu ukhona. Ewenze lutho ukoloka indawo nje laphansi komhlaba ukhona. Amen. Khona ezulwini ukhona phansi. Isimi nabaphansi uNkulunkulu siboba phansi. Angithi ngisho ngiyazo za uNkulunkulu siboba phansi. Hayi nankulu abadala abaphansi uNkulunkulu nakubona. Nabaphansi bakhonza yena. It's all about him. Qedela ivesi mntana msandaze. Uma ngithabatha amaphiko okusa. Uma ngithatha amaphiko okusa ukhona. Ngiye ngihlale emkhawulweni yolwandle. Nalapha isandla Number 12. Ubumnyama bebungayikuba umnyama kuwe. Ubumnyama bebungeke ubumnyama kuye. Ngokuba ubusuku bebuya kukhanya Ngokuba ubusuku bebuyokhanya njengemini. Ubumnyama bufane nokukhanya. Ubumnyama bufane nani? Nokukhanya. Sithi phone page.